ababeke umgobhane ukuthi abanye abantu bangakwazi ukungena ebandleni. Amen basalo. Ibandla liworkshop. Yeah. Ibandla lenzelwe bonke umuntu. Yeah. Ibandla la umuntu elungiswa khona. Uma ngabe bazongifitha abantu nigcina abantu ngaphakathi ebandleni bazoba lapha nyamangeni bajike babuyele emuva. Yeah. Yesu kaNkulunkulu ekhulu umuntu, Yesu kaNkulunkulu alungisa umuntu. Umuntu akeze njalo. Awu. Ashuka Yesu ashintshwe izwi kaNkulunkulu. Ngoba ukwazi ukumshintsha. Angazumana ngizwa yini? Angazo lapha sama. You will end up ngenabo abantu abasha emabandleni. And lelo bandla likho. Ngoba na future ngoba abantu abasha kanjani? Abekho bangena labethi basekonzweni banizwe bahlaba bahlawula noNkulunkulu balahlela ngaphandle baphumela bahamba. Amen. Amen. Banulule. Olule lelo ukhulume kabi ngabo. Amen. Akekho umuntu onamandla okusindisa umuntu. Akekho umuntu onamandla okunika umuntu ukwazi ukuphila njalo. Amen. Amen. Okwakho umthandazela ngoba nawe nokuphoyinto kwabayixholo kwakho uchashile. Awu. Amen. Amen. Hallelujah. uJesu uthi ngizela abagulayo. Ngizela kanjani? Abagulayo. Kamele Nkosi nabonga. Hallelujah. Ngisho ukuthi ibandla siqondene ukuthi ibandla elezizwe ngezizwe. Yabona ezulwini yoba usuthola sekuhlangene zonke izizwe but ikhuluma same language sidumisa ngendlela eyodwa zonke yenza yonke but ayikhulumi indaba yokuthi umhlobo bani ugqoka kanjani yini ongayigqoki yini ongayenzi ayisebenzi. Amen. And naye wakhela umsebenzi kaNkulunkulu kanjani. Amen. Amen. Ngakho mina ngafundiswa kanjani ukuthi hamkhumulisa ba hlaba wonke lo nikhumulisa umhlaba wethu mayifake lokhumula lo ushaya umthetho mawahlela abantu bakaIsrael masushaya usuzobaphasisa. Amen. Baphasisa. Amkele ngoba kufanele ngitshela izinto ezokwenza ukuthi abantu bangabikho kuphi ebandleni. Ngoba ingcwele kuphela wazi abantu abasebandleni uthi lo ufakwe umunye lo azange umfake indleleni khona akekho ebandleni asikwazi ukwahlukanisa thina. Amen. Mayekhethe uJesu inkosi. Amen. Mayekhethe uJesu inkosi. Ungambona wena engafanelekile kodwa uNkulunkulu ubheka inhliziyo. Yeah. Amen. Balethwa bonke amadodana kaJesu. Yeah. Alethwa wonke ayokudlakela efanelekile ukhonza abantu efanele ugcotshwa benkosi alethwa wonke ekugcineni bathiwa akekho yini umunye khona bathiwa hayi khona nje umfanyana leyo beluseni. Uthe makafika la